Aweshe mshaya engcuthweni futhi kuhamba kanjani lapho? Mshaya engcuthweni bhuti. Kuhamba kahle. Phila ngane wethu uhamba kanjani mfethu? Ngikhona mani, ngikhona kufana. Ubuyile kubelungu? Hayi, ngibuyile mani. Ya mfethu. Ngibhizi lapha ngiyascrolla. Ngikubone ngibuyile kodwa nkabi yami. Uscrolla kuphi? Lapha ey'nkundleni kobhanyazi la kozoso. But bengikhona msingi. Bengingayile kumakhamera bengiye emngcwabeni. Nje Nkosi yami. Futhi bekucashela ozoso. Hayi phela ozoso buzo lokhu edlulisa phambi kwabo bagcina bekubiza bekukhulumisa. Angithi basuke sebefuna ukwenza lento vele uhambe uyiqalaza. Uhambe uyifune. Nale iqhawe lokhu udlula awuze eqhawe sizombono wakho. Uzala usuza eqhawe uzobeka umbono. Hayi sala usuza mfowethu. Sala usuqhamuka ngane kamama usala usubeka lapho. Uzubeka ukuthi uthini. Mana kababa. Bengiye emngcwabeni mina mfowethu. Bungekho ngozoso. Bengayeli ukuyipromote. Kuma promotion. Manje kabami ake uphawuleke nkabi yami njengoba usho ukuthi ubukhona. Kuthini nje ukuphawula kwakho nkabi yami? Noma ngabe yini nje mfowethu? Akuphawula ngomngcwabo nakho njani mshaya engcuthweni. Mshaya engcuthweni yikho senishuthela amakhandlela nje. Mina kusamele ke niyofundiswa umtatheli. Kusamele niyofundisa umtatheli. Yabo nje ukuthi ngiphawule nje manje. Usungenza manje ngathi manje kade ngisebholeni sengiyi-man of the match. Kuthini ukuphawula kwakho ngale game? Hayi. Kodwa ngoba umngane wami mfowethu I know. Ngiyaqonda ukuthi uzama ukuthini yabo. Yeah, nkabi yami. So engingakusho nje mfowethu eyihambile lwampemu. Mfowethu. Hambile lwampemu. uNkulunkulu ke mfowethu wadala into ebheda kakhulu ukuthi yazi amandla omuntu ngaso sonke isikhathi ahlale vele ngasekho. Ngaso sonke isikhathi angazi uNkulunkulu lento ayidala kanjani. Yabo nje mina mfowethu angifuni uqamba amanga sicebe ngamjwayele kangako. Mhlasimpe ukukhuluma naye nje since abakhona emculweni akudlule eshumini. Ukuhlangana nje ngikhulume naye. Ngoba nanesithombe engishuthe naye sisodwa. Lapho engashutha khona ngoimpucuzeko ngiphume stage ngihlangana naye ngaphandle. Ngathi umakoti ucela ukungishutha nosicebi ngathi mina ngiyisaba le genge encane ngoba nje uthi ukhuluma nayo ivele ikhulume ngenye indlela. Ngathi kodwa ngizobe ngikhulume naye ngisho ukuthi ucela ukungishutha naye. Kodwa nje ke ngiyakusaba ukuphoxeka ngoba le genge encane ikhulume ngenye indlela kugcine sekuzwela. Yebo, kunjalo impela. Hayi ngathi mangifika nje nomfowethu okuqala mangiya kuyena yazi wavela lethi isandla base wakhomba ukuthi uyakwemukela. Uyabo? Ngakhuluma naye wathi hey bhuti omdala. Ngathi yebo bhuti kunjani? Athi hey bhuti yazi bengicela ukuthatha isithombe lapho lo mama ufisa ukuthi abe nesithombe sami nawe. Awukalula mfowethu sashutha nalo mfowethu. Sangagcina ngokushutha sama saxoxa noma sasingaxoxi phela into ukuthi ke into engase ngingama ngayo nami kubantu ukuthi hayi bengixoxa naye. Uzufakaze ngayo. Yabo sakhuluma nje nathola ukuthi umuntu onenhlonipho kakhulu omazisayo umuntu. Uyabona? So ke uhambile lo mfowethu. And ukuhamba kwakhe mangena ucingo kumina kuvela ukuthi akasekho. Kwangabo past 11. So ingathuka mfowethu ngathuka nganakhunje ngoba umuntu engifonela wafonela into iyenzeka nje phambi kwakhe. Uyabo? Wathi ugijima waya khona wabona kungathi khona into zokugida lapha uyabona. So ke into phethenzakalayo ngavele mfethu ngacabanga into encane ukuthi yazi into encane because into encane ngiyamazi mina ukuthi lo muntu uhlale ekhuluma ukuphila ngiyaxoxa kakhulu into encane. And into encane mfethu lusizo kakhulu kwabanye babaculi ukuthi ke akayipublish. Encane lusizo kakhulu mfethu. Ngafona into encane ngaxhumana naye ngamtshela
umuntu oqala nje owazi lento kwaba yimina ngathi ngidlulisela into encane. Into encane wadlulisela kuThuthana, wadlulisela kuKhuzani. Into encane ngangimfona ngasiphi na isizathu-ke ukuthi into encane ngiyazi ukuthi unomuzi la Empangeni e-5 Ways. So ngangimtshela nje umuntu oseduze kakhulu ngoba mina ngisemakhaya. Uyabo? Wathi akekho useThekwini. Wafoyela uKhuzani, noKhuzani wathutha useThekwini. Uyabo? Mshaya ingotsheni mfethu. Wathi uKhuzani asahambe siye khona. Empangeni akukho kude. Asidrive siye khona, asihlanganeni oThongathi toll gate. Yabo. Nangempela bahlangana ku-toll gate oThongathi. Wafika right into encane futhi belandelana baze bazofika esigamekweni wangifonela sesefike khona. Yabo? Wangifonela sefike khona. Ngiyamangala lapho sebemanje bethi waye uKhuzani besefunani lana kwasho wacima wayeseqhamuka eduze kanjeni. Bafowethu abantu abamusa ukuganga loya muntu. Loya muntu singabaculi siyamdinga. Ukuthi nje sina lempakamo esinayo. Siphakeme singenalutho. Ukhuzani lusizwa kakhulu mfethu ebaculini. Ngifisa abantu bekwazi uKhuzani nonto encane hayi ukuthi baqale bazwana ngoba nakho sekushona uSicebi singathi bafuna ukubukwa. Bavele ngisho ethimini yebhola bavele babantu abakanjani. Babambisene kuyo yonke into. Ukuthi abayipublish ngoba basabuthi nizobathuka mshaya ingotsheni. Nizobaxova. Ngoba abantu bayaqova mfowethu. Hey. Bathanda ukuthi uthathe isayidi. Yazi ngiyazi ubungabuzi yona lento leyo. Ungibuza ngokuvela nakho njani. Kodwa ufuna ukutshela ukuthi uyabona ifolo loMaskandi. Mfowethu. Ifolo loMaskandi kuqala kuhlanganisa ifolo loMaskandi. Ifolo loMaskandi lihlanganisa uKhuzani futhi. Nasu lo Khuzani. Ngikhona mina emeeting ngiyena wavela nombono. Wathi ngoba sekuze kwakhona mina la engomeni. Kuzobe sengathi mina abaculi mina obavalele ukuthi beze engomeni. Ngcineka ngicela ukukhanda asikhande into okuthiwa ifolo loMaskandi. Imini ozokhokhela labo baculi, imini ozoba provide ngayo yonke into. Imali yami. Ngicabanga abaculi abawu50 uKhuzani ubebanika le mali bebanikeza yona bakhokhe bazogida ingoma. Bazo enjoya bona yena akuzuthola ngalutho, akuzuthola lutho kulonto. Ebabhukhe indawo yokulala. Enze show ukuthi badlile. Ngoba ebalekela ukuthuka. Lelo folo lagcina linenkinga nyana ize likhona lintengantenga kodwa umsunguli waloKhuzani. Yabo? 2 kule team yebhola kaMaskandi ngidlala kuyo mina. Lo team namanje ngikhona egroupini. Yakhona ngafa onke encane lo team. Nayo uKhuzani. Ngokuthi into encane yathi ibhola ngihlale ngidlala unokungibona ngidlala. Uyabona? Leyo team isungule uKhuzani. Yebo. Ngokuthi uKhuzani ufisa kuhlale kubanjiswene. Singabaculi sizwane. Kodwa manje akwenzeki futhi. Kwenzeke kuthiwe beyaphi. Nakhona ke enakho nje neteam yebhola. Yabona futhi egroupini yeteam yebhola. Futhi yabona mungakungene inhlonipho futhi abaculi abanikana yona lapha. Uyabo? Inhlonipho abanikana yona lapha. Lapha kuhlale kuhlekwa futhi. Ngisho nayo uSicebi lapha. Lapha kukhulule ukuyema lapha sayemela lapha sayihlekela akekho nje uqhuluzo omunye. Ngeke uze sekuqhasha ama-VN aphutshukayo. Leyo team kaMaskandi mfowethu isungule uKhuzani. Into eziningi provide uKhuzani nonto encane masihamba nje siyazi ukuthi uKhuzani uzosiqashela imoto yokuhamba bebambisene nonto encane. Mawunemoto bekufakela upetrol ukuthi uhambe uyodlala. Uyoyijabulisa wena. Yini bafuna sihlale sizwana sibumbene. Uyabona? Igroup evuliwe. Leyo umnikelo lo engingafuni ukudalula. Yebo. Isungule uKhuzani yena okwenza umuntu akufakwe akube negroup isizohlangana kuyona mayelana nesifo lesi. Yebo. Bese kufakwe imnikelo. Uyabo? Right ke bakhona bangangena negroupini ngoba abantu baningi ngeke ukwazi abantu ukuthi ubakhumbule bonke esifeni. Uyabona? Ngoba nawe kusuke umqondo ukhona la uphambene khona. Mina nje angikho kulo group. Angikho kulo group mina yena kunjani. Le kade nginikelwa kuyona. Kodwa nginikelile umuntu encane ungitshelisa mfowethu angikuboni lapha. Yabo? Kuyanikelwa ngale hambe yabo.
ngicela ukukeda ngathi into encane yabona nje babaculi baningi kanje lapha ngicela phela ungangifaki ya group ngiyabaza abaculi mina ngiyalwazi ulimi olukhulunywa abaculi ngicela ungangifaki kodwa umnikelo ngizowufaka ngathatha umnikelo ngawufaka into encane wawudlulisa yebo yabo so nje bafowethu abantu abayeke ukuhlukumeza la mpemule abalandeli futhi okunye ekabeka abalandeli ukunikeza abaculi pressure engenasidingo ngoba ubona abaculi sebeshutha ngishite engenasidingo nje behambe shutha yonke into umpelede emendaweni ethizanyana yenza into ethize nje oyibonayo ukuthi idingo ukuthi ayishutha asikho yingoba bane-pressure futhi yokuthi uzothi angaveli lapha kuthiwa ubengayingani njengoba ngibuza bakhona abaculi ade bengekho emngcwabeni bakhona abaculi ade bengekho emngcwabeni fethu uyabona nami ngoba ngibuza nje inkabi yami abaculi ade bengekho emngcwabeni asikho isidingo ukuthi banike i-pressure fethu phela isifo lesi and ihanjwa ngeyimali kukude emsingo uyabona kude musana ukunika abaculi i-pressure iy'nkinga onazo ekhaya emshayeni ngothweni iy'nkinga lezo fethu nami ezingibambayo ngomculi futhi mhlawumbe zakho ingcono kunami musukwenza wena njengomlandeli ngathi wena phela uney'nkinga thina abaculi asinay'nkinga yabo so-ke mfowethu ngoba kunabo abafethu abazongibona lapha ekhaya ngizonqamulela nje kunenkulumo ekhulunywa abafethu umfowethu wakwaXhosa abafethu laba bamakhumbi basemsini uthi lo wabhuti Sicebi ukusenzela khona akaze sikuveze kubantu akaze ukuveze kubantu akaze sipublishane nathi besikwenzela khona akaze sikuveze kubantu asikwazi ukuzokhuluma ngakho ngoba ungasekho ungasezi ukuyiphendulela nathi-ke bacule ke sifunde lokho asimusa ukuklema ukuba umngani nomuntu ngoba engasekho uyabo ebese sizoveza iy'thombe ey'ndala ekade sayishutha noma ngishuthe nesithombe esisodwa mina noSicebi ebese ufaka inkulumo inqaba ezathi kwalapha engathi benihlale nixoxe uyabo yamukeza isifo lesi ukufa kuzumile uye emngcwabeni uma uthi uyaya unikele uma unikela ungakhuluma into owazi ngathi uthi ayikho ngokuthi uSicebi vele ngokuthi umuntu vele akeze ukuyiphendulela yabo mina ngemshayeni ngothi uma kuthiwa ngasho ngizongivumela umsangano la mina ngifanele ngibatshela abakithi mina yabo nje ningavumi into zokhuluma umsangano la umuntu akeze ngento ezengayahamba ahambe ya no futhi khona izinto ezongibona la emshayeni ngo-24 ya awuzamukele bengayelanga ama-TV lapha mina bengiye emngcwabeni bengikhona emngcwabeni bangibonile bekumele bengibone ya ngoba ngibone umndeni wakhona ungibonile nje uthi uthani ngi-right futhi yami njalo yazi ngibuziswa yini ngiyazi ukuthi ubukhona ngenzela ukuthi abantu bazi ngoba ngibona lapha ey'nkundleni zokuxhumana lokuthi uSigwebo ebephi uSigwebo nami ngithi ngiyabuka amavidiyo awukho ngempela sengithi angeke ngikushayele ukuze uyiphendulele ubatshela ababhali ukuthi bangazongidakela mina ngingona umkhehlo mina bangazongenza umkhehlo mina phela umuntu uma ekhetha ikhadi lakhe libanje unombalo befaka imali ekhanda mina ngingonayo umkhehlo bengazongidakela ngingona umemulo mina abafusiphethe sesilinda umemulo sure futhi sure nkabi yami